nakuba bengafundile babamkhulu kodwa ke kufuneke bevunywe nje ngokuhlakanipha kwabo kwendalo ngoba phela isikole abantu bacabanga ukuthi siwuNkulunkulu isikole kanti isikole asiwona uNkulunkulu asiphethe impilo yomuntu alidluleni ke esikoleni ngoba kunabantu abangadefender balawulwa isystem ingakho nje bagqokisa uthayi cause izobalawula iyafana nenkolo inkolo meyangena endodeni yayilawula indoda iphela uba namandla thithi ibali libe inkinga yenza into engazazi ekhaya twinte ukuthi ayisenziwe ekhaya ngoba sekukholwa yona inkolo nje impela yenye into efana ncamashini nesikole system eyodwa lana kodwa abantu abaningi ngoba phela bajethi bahlakaniphile ngomuntu uma ehlakaniphile uhlakaniphe ngesikole akudli lo muntu uhlakaniphile umpetha uhlakaniphe ngencwadi ukuthi uhlakaniphe ngephysics uhlakaniphe ngento ukuthi hayi ukuthi umpetha cha kunomuntu ngonokuhlakanipha kwendalo ekuzalwa so ke abantu abaningi esikole basenza uNkulunkulu kakhulu mase bechaza no asidluleni ke lapho ithi mina obabamkhulu babe ngompetha laba bantu labantu yabona njengoba nje impohlwa ibithi mangabe umuntu eshonile engabe engaganwanga eyimpohlwa engaphuma eminyango kwenziwe lento ukuthi akhishwe endaweni kubhotshozwe endlini lapha azokhishwa khona kuphinde futhi iqinisekise ukuthi lowo muntu lowo akancwatshwa phakathi kwabantu abayizakhamizi lamaliba kulabantu abaganiwe uyoncwatshwa yedwa le afulatheliswe angancwatshwa nje ngisho engancwatshwa ngale kubheke ngasemfuleni ithuna lakhe ethwala ngale akabhekiswa inhlobo ngasekhaya uyafulatheliswa ngoba uyibhadi ayikho into ayokuthi uyamenyezwa lapha emsamo noma kuyathengelezwa kubizwa yena kuthiwa kuyathengelezwa ngaphandle lowo muzi omufile kulezo igodi kunemizi efile akwenziwa kalonto kaZulu impohlo kuyayimenyezwa emsamo kuzothiwani ngoba impohlo ngokwesintu ayishisi ngesimpepho kahle kahle kodwa ngesimo sokuphela kwemizi kuphela amadoda kuphela amahwanqa kuyenzeka singabazukulu sishisa impepho ngokweqiniso lesintu impohlo ayishisa impepho ngoba isalana abantu abaningi ayihlambuluka ayizili kanti lona unkosikazi oganiwe uthi mangabe kuzoba nomcimbi azili iviki lonke ehleli nje engalala inkosikazi wakhe elala endlini yakagogo ngenhla elandela imfuno eyishiwa abantu bakuba badala elandela amaphupho hayi lezi ingane ezifuna usigaxa imlenze ngintshela ngokuthi mina ke impohlo ngokwesintu ayikazi benesabelo namhlanje sinabantu abaningi abathi abafuna abafazi bayafeba kusho umuntu ongenawo ngisho intombi ongazamise ngisho itu usezoqhamuka ukuthi abafazi bayafeba akaze afetshele umfazi ingoba nje wabona uma usibanibani kumenzela yena kwamakhelwane sethi yena abafazi bayafeba ngeligama lokuthi umfazi abalali shoko umuntu onjani umfazi kathatha ukuthi uyicala uvela ushuwe ngithi yena kunomfazi ngibe ngingenamfazi kwalelo gama ulikhipha ngomlomo liyicala kabi kahle kahle ngithi mina omkhulu babehlakaniphile la babehlakaniphile babe nezathu eziningi namhlanje amaphupha wabuyi abantu bathi kade beshisa impepho kube ukuthi izolade belene ntombi belene egebengu kusasa bayokwenza umsebenzi obalekile oyinkomo mhlawumbe ezimbili noma ezintathu ukuthi mhlawumbe kubuyisa umkhulu ukuthi wafela entwempini ukuthi wafela encome noma wafela kuphi kodwa kube kwenziwa into ebalekile ethi ikhaya ngoba uyena oshisa impepho futhi akanendaba kanti umuntu oganiwe wakwazi ukuthi umkakhe akalana nawo wonke amadoda lezi ntombi zethu esilana nazo zilana nabantu abaningi simbathwa imoya eminingi engalunganga zifuna nezigwili lapha so awumkhulu bethu babehlakaniphila nishiyeke isikole ngoba siyanihlanyisa kuhamba nenkolo ompetha nje omkhulu bafana bakithi singaya lesiye kuphi ompetha labana ngiyabonga ethuba